Angisondeli, hleze ngithukuthele. Ah, hleze ngisempini akufiwe makufiwa siwe maziwa. So uyangusisa. So uyangusisa. Mfowethu, nangu umthinto omusha nje ngena lapha emnyango. Inyoni, akayena umnyango ongasekhoneni asondele nje la. Akanamali enjalo sikhona nje bani. Awu mnumzane. Ya, engihlwele la nkosi yami. Uqashile la. Eh, ngiqashile. Ngicela ungilalise futhi khona la kwakhona ukuthi ngifihle nje ikhanda uma ngihlelwa la. Utshele uma uthi afike khona ma. Hawu mfethu akekho ngale kani umqashe lona mfethu. Hawu ngeke ngimoshe phela ngokuqasha nje kanye mfethu. Akhona kwakhona mfethu ngeke ngizolala futhi. Ubheke lento etshilo ukuthi wiki kanjani. Buke. Uyabona mfowethu ngathi lono. Khona kwakho. Ngizomtshela umasitende ukuthi uzohlupha la ehodini. Awu wena. Ngizomtshela ukuthi usufaka i-overload. Awu mfowethu, ngizolala ngihlwele uyasho ngizongishiyile imoto ezele eThekwini manje ngizolala. Hhayi ukuthi mhlawumbe sengizohlala lana. Bengizoqasha kuwe masitende ube. Le ndlu akuyona le yakho le ndlu. Lalela, lalela. Okokuqala, kunomthetho la uvele ungenise noma kanjani. Ngiyakubona usuka nale ntutsha lapha emathokini, cathi kuyini. Nami ngiqashile ndoda la usungixhaphaza wangikhokhela. Ngeke ungitshele nendlu uqashekile ngiyalala la mina. Phekile. Ubuza ba. Lemjitha. Kanti khuluma mfethu. Uphekile. Eh ngiphekile. Kodwa ngeke sidalo ngizokuthola. Kuzofuna ukuthi ukhokhe le mali le. Ngeke phela ngiqashe ngedwa. Alomjitha ngihlwelwe mina ngizele ukuzoqasha. Kahle ubani ukutshela ukuthi uzolala? Ubani unansizwa? Mawutshela uzolala. Ubani Ubani utshela uzolala? Hayi bo, hey umqasho lo, umqasho kaZwide lo sonke sibona. Fuseg uthumele yimi uzolala phandle-ke na ukuthi ugcina ulokhuluma ubala la ayikho into ozoyenza la.